Sanibonani molweni abusheng Dumelang senibingelela futhi anamukela izinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Siyabonga kakhulu kuyo wonke umuntu ocindezela subscribe. Siyacela ukuthi nawe uma ucindezele ukuze ube oqala ukuthola ama-video mangabe siwaposta. Siyabonga. Izinto ziyenzeka kumaskandi. Ziyenzeka. Kwizinto ziyenzeka safaka ivideo eyayikhuluma ngokuthi le mbango noma ukuncintisana phakathi kwaKhuzani noMthandeni kuveza imiphumela emihle kanti futhi kubeka nomculo kaMaskandi ebalazweni. Mawukuthi yakwaqala leyo video sizoshiya ilink yakhona ku-description ngaphansi ukuze uyibukele wena ukuthi sasikhuluma ngani empeleni sisithinta lelo daba lelo. Bese sidlulela odabeni lwanamhlanje. uKhuzani ngonyaka odlule oku-2019 usukela emaphethelweni nje waveza ukuthi iyeza iperfume yakhe le ayekade ethembise yona kubantu ukuthi izofika. Ngebala-ke wathi uqala ngo-2020 yabe siyaphuma iperfume leyo laselitheleka igciwane ngoMarch. Elafika kuleli ngabahlali ababevakashele i-Italy. Kuyimanje sikhuluma nje sebengaphezu kwe-1,300 asebetholakale benalo igciwane. Kanti sekubika ukuthi bahlanu asebesishile ngenxa yalo. Ngomhla ka-1 April sibe sesithola ukuthi igciwane elisha selibandakanyeke emkhiqizweni we-sanitizer okanye hand sanitizer osematheni kulezi nsuku ngoba abezempilo bathi leli gciwane indlela yokulivikela ukuthi sigeze izandla ngamanzi anensipho siphinde futhi sisebenze noma i-sanitizer mayikhona. Kodwa-ke izinto ziyenzeka zange sawukhola umthombo wethu wolwazi lo obusilethele lokhu ngoba ngomhla ka-1 usuku liye libizwa ngokuthi April Fools kahle kahle. Uma kuyi-April Fools kungaba ukuthi umthombo wethu nawo wawuyidlalela uMthandeni akunjalo akenzanga njalo. Kodwa-ke naye uMthandeni ukuthi ngomhla ka-2 kuwona April wavuma uMthandeni ekuseni waposta isithombe sayo hand sanitizer. Ngabe lokhu kushona ngaba ukuthi umthombo wethu ubuqinisile ukuthi uMthandeni usebandakanye emkhiqizweni hand sanitizer okanye mhlawumbe wayena uMthandeni usadlala khona ukuthi i-April Fools le sikuyo. Ungasho okucabangayo kwi-comment section ngaphansi bese kuba ukuthi-ke siyaxoxa nje ngalo ukuthi kuhamba kanjani ngodaba namhlanje. Thina-ke izinto zenzeka sithi mawukuthi ngempela kuyiqiniso lomkhiqizo lokho kuqashwa khona ukuthi ukuncintisana kwabo kanye futhi nokuqophisana kwabo kusahamba kahle, umculo kusawukhuphula. Share uvolo wakho ku-comment section bese thina nawe sidibana ngokuzayo.